Adore! UJesu umntana kuNkulunkulu abasemntaba kasanqoma abasemntaka ephuma phuma lephuma lesemanika abangishephamo ephumile mntaka ngobulala insizwa azangeneso nobana kwakha kwazana induku yakwazi ukufika kwalushaya inyanga uzolashwa bani kwalushaya isangoma uzophulaphi emsinga lapho engikhona esigodini ngisemakhulwini ngokobukhosi zohlonipha ukugeza sebegezile ayeye geza sebegezile ayeye ayeye nkosi yamagomama ayeye njengomongameli amabhinca ngimiphambi kwenu njengamanje to pay the tribute to inkosi yamagcokama ngane zakwethu sekufike mina sekufike ubaba kaSicebi endimeni amabhinca umaskandi into yodwa. Ngakho-ke kubalulekile ukuthi ekuhlonipheni kwethu uSicebi sibonga kakhulu amaciko ayesukumile enza okufanele ngendlela efanele. Naso uyaqala endaweni yesigameko abona aconfirma aphinde asithinta ukuthi sekunakele okuwukhuzani uPolosemandaba ekanye nomfowethu eke uTencane. Sikubonile konke lokho, amandla omuntu awadliwa kwaZulu. Ngiphinde futhi ngibonge Amathole Funeral ukuthi uMfokanala ukhombisile ubuqhawe bakhe bokulandela into kamaskandi namabhinca siyisizwe esibukeleka phansi. I am the president of the Bhinca Nation. I'm going to lead this nation and I'm going to lead this country. Ziyakhala manje. Sithi umndeni awududuzeke, ududuze nathi, uphinde ududuzeke ihlobo, ududuze nabalandeli bomculo. Ilegesi kaSicebi ngizosho nje into eyodwa ngaphambi kokuthi ngithi hamba kahle Dlamini, hamba kahle Sibalukhulu. Ngiyakhalela mfowethu Thuthani mfokaNtuli, uNkulunkulu akuthathe uphile, ngoba lokho ukubona namhlanje wagcina kuhamba ibhovu lakathi kade umuntu okhathele ubuye ekholweni uthambo kolunga nadala ubhodla samangunu nenama uqubhula amazangcolile lapho utongolo zonke ingulube mhlawumbe anginefaqala ashiye home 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 ashiye home home home. USicebi wabukela kuyibhova esakhasa efunde primary, wafunda ingezo, wafunda umculo university yomculo. Uthe mayikhula ephakamisa amehlo ngokwengezo nangokogokama, wabukela futhi umthandeli kokamanqele akufihliwa lokho kangakwethu. Uma uwumfana omncane uyabuza emahawini amashinga wafica kanjena, wabuza emahawini wayesethi uyinkosi yamagcokama ayeye inkosi yamagcokama yeye. Lokho-ke kuwumlando omkhulu kakhulu. Sibonga umasipala waseMsinga ukuvuma neground. Sibonga kakhulu futhi nakuhulumeni wakwaZulu ukuthi afake isandla elekelele. Kodwa-ke mina njengomongameli wamabhinca, ngoba I'm the president in waiting, anginawo amandla amaningi kakhulu okwenza izinto ey'nkulu engenzeka, kodwa nanti iflege engamnikeza lona esiteji uthi yini wenkosi FM esenisenampukile Weyikade nganahamshile. Ziyakhala manje engakushaya uDr. Love liyadiyazela manje kuyisigora kunjalo. Leli flag ngizocela ukuthi oyilunga lomndeni asondele alithathe, liyisimboli yokuthi mina njengomongameli wamabhinca ukube bengiphethe izwe noma benginesikhundla esithize kuhulumeni, uSicebi ngesigameko ahambe ngaso nokumangala kwethu siyizwe nokusukuma kwenu mabhinca Ningizimu Afrika kwaze kwa iy'nyembezi zazathela isihlalo sikaZulu safona isilo sathi Matingwane iy'nyembezi ey'ngaka ezani ngathi kuhambe elinye lamankonyana akho bayethe lakhipha ithize endlunkulu obaba uNyandeni obaba umhlongo. Nomfowethu 3 Second nami noRoyal Shantela, ubaba Melusi Zondi, ukuba sizokhala emzini wakwaDlamini nasemzini wasemakhulini. Ngicela lokho abantu bazi ukuthi umlando womuntu eselele ukhuluma ngaphezulu kokuba ephila. USicebi akafani nabanye abantu. Ayeye Sicebi, ayeye! Kuyaqala emlandweni ukuthi kwenzeke into enkulu kangaka, kukhale kuze iy'nyembezi zithele isihlalo, isihlalo sisukume sithi nanku umswane koMacingwane, gezani izandla, senikhale kakhulu. Nanku umswane koDlamini, gezani izandla, senikhale kakhulu. Ngicela oyilunga lomndeni azomukela nanti iflege eliyisimboli yokuthi uSicebi, if I was the president of this country, I was going to give uSicebi a state funeral. Ungiyeyise zonke intombi zami benginazo, bangiyekisa umjolo, ngathanda yini lento yenzayo, yini lento yenzayo, suyangibalekela manje. Ungiyekise zonke intombi zami benginazo, bangiyekisa umjolo, ngathanda yini lento yenzayo, yini lento yenzayo, suyangibalekela. Kanti uthando lunjani, uthando? Kanti uthando lunjani we? Luphalile uthando, aseluphalile uthando, thando. Kanti uthando lunjani, uthando? Kanti uthando lunjani we? Awuhamba kukaDlamini, hamba Siceli, igeza sebegezile. Akekho wayazi ukuthi ngiyoma phambi kwe-microphone and pay the tribute to the Siceli Dlamini, umnkosi emagokama. Ngithi osehambile emhlabeni akasabalela phunga, iphunga lisala nabasele. Hamba kahle kukaDlamini, uNkulunkulu akukhumbule nabakini bakwamukele ney'ngane zakho yikhule, kungabi naphunga emndenini. Kodwa engikufisayo okokugcina sengiphetha, qale ngibonga kakhulu eke umbongiswa umfoka Ngubane, ekinsizwa ngalesikhathi sidlala ePlayhouse, eke eMceli uyena owayivunulisile. Cela nimshayele ithombe embongiswa umfoka Ngubane. Eke into ebaluleke kakhulu leyo. Bese phinde ukuthi okuphetha kwami ukuthi ngane zakwethu salinyalelwa ibhola, abadlali nabagidangoma ebhova ligolile apha kanye nayo. Ngicela ukuthi ingasiphindi leyo ngozi. It took time for them to recover. Namanje ngicela abantu abazi-counseling basondele ey'nganeni ebeyisebenza ngosiqeli, bazeluleke, bayikhulise, zivuke ziyithithithe, ziyithathe, zingafika nje siqeli, sivuke ithathe ibrand lasiqeli, sikhule naye. Cebani, Cebani, sibonga kakhulu.